Asiphinde sibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Siphinde sininxenxe futhi ukuthi niqhubeke ni-subscribe, ni-like, ni-comment, nimeme nabanye futhi. But kubaluleke kakhulu ningawaskip ama-ads asuke edlala uma kuzodlala i-video. Nokulike kakhulu kubalulekile. Kunodaba engifisa ukulishare esalithunyelelwa ngenye insizwa yaseGreytown. Ngalibhala lolu daba ngo-2022. Isihloko salo mawufuna ukulifunda nje kahle in detail likhona lapha epagini MC Menzisto Media SA on Facebook. Lithi Usizi lwensizwa yaseGreytown efuna intokazi eyayigila ehotela kade igibele nayo itekisi. Lolu daba salithunyelelwa umfoka Sibisi wasemdlovane. Wehlelwa isimanga la khona wayisuka eThekwini umfoka Sibisi egibele itekisi kwakumhla ka-17 December. Kwakulesihlanu mhla ka-17 December 2021. Uthi wayibonasile ebonasile nje kanti kwakunemali enye kade eyibeka, so wayiphe khona insizwa ke ikholelwa kakhulu ukuphatha imali eyocash. Yadlisa ke futhi kulezi insuku kuleminyaka kulezi insuku zanamhlanje nje ukuphatha imali cash ikhona abantu asebekusebenzisa futhi ukuthola intombi and all those things. Uthi umfoka Sibisi igama lakho bizwa ngojikeleza ibongo zakhe. Uthi wayesuka na eThekwini ngomhla ka-17 esuka eThekwini eya eGreytown. Uthi mayifika la eTexini wafike wahlala kulesi sihlalo lesi semva ka-driver, kodwa kwakunentokazi nje enhle eyayisencane eyayihleli la eduze kwakhe. Ngifuna njalo umuntu afunde ukuthi kulolu daba lika Sibisi, one, uSibisi uye ekhaya kubo, akukho into eyiplanile enye seceleni ayikho. Two, lentokazi le akayifica eTexini nayo iye ekhaya kubo, ayikho into eyayiplanile esemqondweni wayo. But izimo noma isimo yise senza ukuthi sishintshe yonke into eyenzeka kugcine sekwenzeka lento eyenzeka. Uthi uSibisi wayiphethe isikhwama nje isikhulu se-Adidas, wayifaka amateki nezimpahla nje ezinye ezintsha wayekade eyithengile. Ephethe nale mali ke wayekade kuyimali yebonasi enye wayekade eyibeka. So wayiye ekhaya ngomhla ka-17 December ezobuya, angazi noma ezobuya la kwe-26 ngoba wayezosebenza ngo-27 28. Uthi ke uSibisi mefika la mayifika la eTexini afica lentokazi esencane nje, afika ayibingelela ayivume ayichaze ukuthi usibani ujikeleza waSibisi. Abone nje intombi khona lokho uma ufika eTexini wensizwa ufika intokazini ufika ushele nje. Uthi naye wavele wafika washela kule ntokazi esencane nje, wayibuza ukuthi ingiyakwabani, yasho ukuthi ngiyawasimelane. Kodwa esanda kuyibuza nje yathi wathi mayithi uqhubeka ukukhuluma nayo yayisithi hayi yona icela ukuphumula, ifuna ukulala nje, ayithanda ukukhuluma, ayikazilale so ikhathele. Ayiwathi uyayikhulumisa uSibisi yamziba nje, kodwa yasho ukuthi ngiyawasimelane eGreytown eSolomon, khona ukuthi iseSolomon lapha yabayazi abangakho indawo nje lezi zindlu esanda kwakhiwa. Uthi umfoka Sibisi wathi maye eqhubeke ikhulumisa lentokazi yakhomba ukuthi yona iyalala, yathi iyalala ikhathele, yangafuna ukukhuluma naye, wagcina sethi uyayikhulumisa wakhuluma yedwa waseyayiyeka. So behlaleke la eTexini bengena abantu eTexini begcwale bese kuyakhokhwa. Ayi ivuke ke intokazi mase kukhokhwa
bese nosibisi akhipha imali, akhiphe nje imali evale ekhipha ibhola elingaka lemali. Ibhola ngikhuluma ngemali owuthi uyibuka yayi muyibuka ngamehlo ila ku 40 to 50,000 muyibuka nje ngamehlo. Imali ke kuya ngokuthi ingamaphepha kanjani. So uyabona uma uphethe 50,000 ongo 200 rand bodwa ngeke ube mningi kakhulu ukudlula 100 rand bodwa abaxutshwe no 50 rand. So eyakhe kusibisi yayixutshiwe nje iyibhola. Uthi muyibuka ngamehlo wawungathi la ku 40 to 50,000 muyibuka ngamehlo, kodwa in fact kwaku angazi 31,000 kodwa muyibuka nje ngamehlo. So wakhipha ke imali leyo usibisi wakhokha. Nale ntombazane sivukile yayibona le ntombazane imali lephethe usibisi, nayo intombazane yakhipha imali yakhokha. Wakubhaliswa kwenziwa yathi mayiphuma nje itekisi uthi usibisi besithi le ntokazi bhuti ngizwile ukuthi njalo ufuna ukukhuluma nami, ngicela ukulala ngikhathele, ngicela ukulala nje sizokhuluma uma sengivukile. Yalala intokazi. Uthi usibisi akuphelanga ngisho 30 minutes ngoba itekisi yayisanda kuphuma nje eThekwini, isanda kulishiya nje iTheku kancane. Yavuka le ntokazi yayisithi hayi ke bhuti sungakhuluma sengivukile. Ayi waxoxa ke nayo usibisi yamtshela ukuthi ifunde eCoastal College lapha ngaseMbilo. Yamtshena ke nanokuthi ina 22 years sengane nje sencane. Iyafunda eThekwini isuka eGreytown. Waxoxa ke nawe waxoxa yathamba nje manje. Yathamba. Baxoxa bazwana la iTaxi bathi beyofika eGreytown yayisivumile le ntokazi ukuthi bethandane nosibisi. Banikana ngisho inamba kodwa inamba le ntokazi inamba le ntokazi I mean ifoni le ntokazi yathi ayinayo ifoni yayo ifile. Angazi noma yathi ishiye eThekwini yini kwabayilungisa kubantu abayilungisayo laba abalungisa amafoni. So ine sim card kodwa yathi mayifika ekhaya kubo izofika ifake isim card kubhobhobho khona ubhobhobho sekhaya kubuwayo. Izothi mayifika nje ifake sim card bese bese yayithola usibisi ngoba yamnika ifoni usibisi ekasibisi yona yayibhala phansi ephepheni. So ke mabefika eGreytown ay behleke bese sebehla njengeyithandani manje. Ebese bexoxa bese icela usibisi ukuthi bacela beyobhuka noma i-hour elilodwa. Shuthi iqala inqabeke uyazi umuntu wesifazana iqala inqabe kodwa igcina isivumile. Behambe ke beyobhuka ngazi noma i-Sunrise Guest House noma yini lapha lapha eGreytown. Uma befika lapha belibhuka i-hour nosibisi phela usesemandleni ukuthi useyintombi entsha yabo. So unaleyo mizwa leyo. Mabefika lapha na belibhuka i-hour ayi befike beyijabulise beze bephinde kwesibili. Uthi lapho usibisi bese yipha le mali lentokazi nganoma wayipha 400 rand yini. Angani 400 rand noma 500 rand eyipha nje sebe khona lapha yangaphakathi guest house. Uthi usibisi emva kwalapho bese incenga lento ngoba kwakula ko 5 ikhathi 4-5 mayisho ntambama. Uthi wabese incenga lentokazi wayincengela ukuthi belale la besale sebelala behambe ekseni. Ayi yathi no ngeke ngeke kulunge yabona yabeka izaba nje ukuthi phela nayo iseyintombi seyintsha kusibisi. Uthi ayincenga usibisi ethi hayi ngizomfonela ngisho nomama wakho yabona indlela engikuthanda ngayo nje akusavuma ngempela ukuthi ngihambe ngihlukane nawe. So ngingafonela ngisho umama wakho ngimchazela ukuthi yazi
ngimtshene ukuthi ngimisele kakhulu ngawe. Uthi uSibisi igcina ivumileke lengane kodwa bese ithi akangafonela umama ngoba umama uzosuke alwe. Okungcono yona ngoba ifoni ayinayo vele. Ayifonanga ekhaya kubo. Yasho ukuthi yeza. Ukuthi yagcina ishilo njengomama wayo ukuthi izofika ngolwesihlanu. Uthi lengane yayisithi no, asingamfonela umama, mina kusasa mangifika kumama ngizoba umuntu oqhamuke eThekwini khona kusasa ngomgqibelo. Ayibavumelana ke. Uthi uSibisi bese mayiqeda ukuvuma nje ukuthi hayi bengalala. Emva kwesikhathi kodwa ngoba wayincenga phela kodwa incenga nje kahle. Engalwi nayo. Uthe incenga nje ngoba baba nesikhathi esimnandi. Uthi uSibisi bese ethi ke ngoba sesiyalala asambe siyothenga into zokudla ke manje into esizolala sidlile. Naye ke sekuduma ikhanda uSibisi. Uduma ikhanda ubona phela intokazi impentshisi ubona ithuba lingazange ayitshena ukuthi lizomehlela. Uthi bese ecela ke ukuthi kule ntokazi esencane uthi bese ecela ukuthi beyothenga ukudla mhlawumbe KFC obani esitolo ngabe sipanga box. Uthi bese ithi le ntokazi iyenqena yona la eGreater ngithi phela iyaziwa. Iyenqena ukuthi izothi thiyaphuma la ibonwe ngabantu bangakubo. Mhlambe bese befike betshela umama wayo ukuthi hawu kade sibona abane edolobheni ejike ingafiki. Bese ithi no yona ngicela ukusala la. Uhambe wena uyothenga ukudla. Mina ngizosala. Mhlambe nje ngingasho ukuthi ungiphathele ini. Ngenxa ke ukuthi uSibisi wayeseduke kumqondo. Uthi avela asukume angene eshaweni ngoba uyincenga nje abakagqoki. Uthi avela asukume angene eshaweni ageza ebese ngenxa la isikhwameni wayephethe isikhwama uSibisi Adidas. Kwakukhona amateka amasha ophaca izimpahla ezintsha nje ayithengile. Uthi bese dotsa ibhlukwe hayi lelade ligqokile. Adonse ibhlukwe aligqoke. Adonse ophaca abagqoke. Adonse iskipa asigqoke. Useyaphi manje uyezitolo uyothenga ukudla. Bese ishiya la lentokazi. Njobe ephuma nje uSibisi wathatha imali. Uthi akazi noma wathatha noma u400 noma u600 rand. Wathatha u600 rand okuyiwona akazothenga ngawo lapha ukudla bese buya. Uthi wayishiya intokazi ilele embhedeni ithe ja ngoba yathi nje yona ngeke isalokhuza ngeke isaphuma la. Uthi bese phuma ehambe eyitolo futhi wathenga waya nase KFC wathenga uthi mhlambe kwaphela ihour mhlambe no 30 minutes ngoba mhlambe close to 2 hours ngoba phela nase KFC kubuye kulindo futhi kwase kuyilezi insuku zama holiday phela sekuyaqala kuyagcwala eindaweni zase edayisayo. Uthi kumfowasi Sibisi bese ebuya ke thenga into eziningi nje thenga yoba yogurt nanani ngoba uthi ku600 cishe wabuya noshintshi. It's either mhlawumbe 200 or less imali abuya nayo. Uthi ke mayifika la kule guest house uvele phela useyangena nje uyadlula babe se room number 3. Uthi afika avule la room number 3 mayivula after cishe close to 2 hours. Uthi mevula la ayi ebone sengathi ungena endlini errong. Ephume elungu hayibo ngoba room 3 mayithi yangena la endlini akho lutho nje akho lutho. Lo muntu bekukhona isikhwama sakhe la no plastic nyana nje nabanye plastic no plastic nyana weinto ezincane. Kukhona nesikhwama salentokazi leka ayishiyela iphethe nje uyabazi ukuthi sifazane njoba yayisuka esikole nje yayiphethe izinto engathi iningana. Uthi Sibisi mayifika la akho lutho ayikho lentokazi naye akho lutho nje. Uthi aphume abone ukuthi hayipo ngingena endaweni eright pho angene abone ukuthi ngingena endaweni eright akukho lutho. Uthi avela shiye phansi oplastic aphuthuma ereception
abuze reception ukuthi uyazi ngicela ukubuza nibona ngalento kaze bekungene nawo la bese bethe reception hayi sibonile ibikade iphethe imithwalo yaphuma la yathathwa imoto la ngaphandle so besitsheni nihamba nonke phela ngoba ilandele wena nje ngesikhathi uphuma nje isali yalandela wena la ngemuva so akuphelanga isikhathi esingakanani so asazanga ke thina ukuthi plan yenu ithini vele phela ngeke belokhu benibuza lapho noma ngabe senibhukhile mhlambe nibhook night uma senidecide ukuhamba okweni lokho kodwa futhi lamantombazana ase reception uthi ayitshena ukuthi phela bona mhlambe bayaphuma bayabuya ngoba nakho nawo usibisi waphuma nalentombazane yaphuma bathi athi lamantombazane ayitshela ukuthi wona usibisi kushuthi nje bephumile nje yayisimlandela lentombazane wafona kushuthi wasala wafonela intombazane yathi ayimlandele so abayibuzanga into eziningi mayifika reception bemtshena ukuthi isihambile lentombazane ayagijima babuyele endlini ayocheckisisa amada akholwa ukuthi ngempela isikhwama sakasikho nale mali le bekade iningi angithi ibhlukwe leli ugqoke elinye ibhlukwe ngesikhathi esestolo kade eqeda ukugeza ubese egqoke elinye ibhlukwe hayi leli kade elinemali hayi uthi usibisa phume khona lapho agijime ke manje buyela ngaphakathi edolobheni khona eGrey Town nakhona usegijima kasazi ukuthi ucinga uhamba uyacinga nje uthi abuyele umqondo ukuthi akagijime erank afika a check ukuthi lapha erank check I passenger list bikubhala ukuthini check na ngoba le number le mayefonela vele ngeke ingena ngile ngane ithi hayi na vele mayefonela number ingeni kodwa wambuyela umqondo ukuthi uma ukuthi lentombazane ngesikhathi sisuka la ku guest house ithathwe imoto la kushuthi ifonile yafonela imoto azama ukuyifonela le number ayinikezwe lentombazane lutho ayingeni agijima mayifika lapha ya rank yase Grey Town ngoba lentombazane ithengi yakwaSimelane abheka umuntu waSimelane lapha lutho akekho ayi avele ke manje uthi ngoba uthi wagcine sethathe zonke lezi number zabantu ezilapha ya kuma passenger list kwi passenger list wathatha zonke lezi number kodwa wathatha lezi ayibonayo ukuthi namagama abantu besifazane wathatha zona lana abantu besilisa wayiyeka wacinga ke lapha eGrey Town wahamba wayoma imotweni eziye Solomon ikhanda liyaduma lutho ukuyibona lentombazane uthi ke wazi wagcina wahamba naye ekhaya kube ebusuku engasazi ukuthi sekuthi akakhale mayivuka ekseni wavuka futhi weze edolobheni wazo esecinga eseqalaza nje wagibela waya eSolomon uthi akazi usehlale kangaka eSolomon kodwa ngalesa sikhathi ngawo 2021 uthi cishe waqeda iviki eyeSolomon ebuye ezeGrey Town ecinga nje lentombazane ngoba inamba lezi ezazi kuyi passenger list wayithatha eyifonela zingene ezinye ethi umuntu ayangisiwa Simelane mina uthi khona inamba owathi mayefonela kodwa ayengabhaliwe futhi Simelane yayibhala uNonhle wakwaThema Nonhle Thema yiyo le asola ukuthi eyale ntombazane uma kungeyona yale ntombazane ngoba phela kuyi passenger list ubhala isihlobo sakho ubhala igama lakho ebese inamba ubhala inamba yomuntu ongafonelwa should kwenzeka ingozi emotweni lesweni hamba ngayo so ubhala inamba haye yakho ubhala isihlobo so uyasola ukuthi le ntombazane uNonhle Thema kodwa inamba eyayibhala yesihlobo so wathi akazi noma isihlobo noma ngabani ngoba le number uthi wathi mayefonela yangena yathi mayiringa wakhona umuntu wesifazane oyiansayo ozwakalayo futhi ukuthi usemusha
So wathi maye chaza lo uMahlasi ukuthi hayi usibisi kanje uke wagibela imoto esuka eThekwini eye Great Town uthi yavela livala le number lolucingo. I mean lo muntu ayikhuluma naye walivala lolucingo. Uthi yagcina lapho kungena leyo number kuze kube manje. Uthi ke wacinga mhlambe kwaphela waze kwaphela nemali ayenayo ngoba ngisho emsebenzini wathi noma esebuyele kwangasebenzeka. Wagcina wafuna imali kumuntu waya enyangeni uthiwa kwaya enyangeni wahamba ke inyanga uthiwa kwaya nje enyangeni ngala eMpumalanga. Uthi khona inyanga I mean eNewcastle. Uthi khona inyanga aya kuyona yafike yathi akhipha 10,000 wawuzama 10,000 wawukhipha yathi lenyanga ngeke kuphela u7 days lentombazana ingabuyanga noma ingamfonelanga yona lentombazana. So wawukhipha 10,000 waphela u7 days lothi intombazana akaze phone. Wayesecabanga nje ngisho mayesechaza uthi wayesecabanga ngisho ukuyodubula lenyanga manje. Wayesecabanga ngisho ukuthola isibhamu esefuna ukuyodubula lenyanga. So wagcina ke engakwenzanga lokho. That's where adibana khona neindaba esasibhala lapha ku Facebook. Esasibhala ku page ngendaba zasejele. So wayesecabanga usithumelela lesito. Uyamuzwa namanje ukuthi ngesikhathi esithumelela lolu daba wawumuza ukuthi inhliziyo yakhe iphukile ngoba uthi nase Coastal College wayesehlala khona ngonyaka olandelayo elokhethi nje uyoza dibane nalentokazi. Usefuna nje ukubona yona akasafuni akasenendaba nanemali usefuna nje yona. So uyambona ukuthi lo muntu wayesefuna wayese nento ethi mingagcina iqhamukele lentombazane usengayenza noma yini usengayibulala ngisho kuyibulala. So ke wagcina kodwa engayibona kuze kube manje wagcina engasayibona. But okukhulu kakhulu ukuthi wayesefuna ukuyobulala ngisho inyanga ke manje le eyamfuna u10,000 yathi ngeke kuphela u7 days intombazane ingabuyanga. Yamnika izinto yathi akayisebenzise abize lamagama ayo abize nalona enhlethema ebize noMasimelane achaza ukuthi wena ntombazane yaKwaSimelane ngadibana nawe eTexini ngisuka eThekwini ngiye eGreat Town ngahamba ngawulala nawe lapha ya wahamba nemali yami nempahla zami ngicela ukuthi ungifonele ukuthi inyanga yemtsheni ukuthi akasho njalo. So wagcina ke engayitholanga kanjalo. Umubuka udaba likaSimelane yes abantu engibazothi hayi intombazane isigebengu nani but ngifuna ukupoint out this intombazane yayisukela eThekwini izoyigibele eGreat Town eyingazinana ukuthi izodibana noSibisi eyisukela ekhaya ku I mean eThekwini emsebenzini ezogibele yena kube eGreat Town. Nakho ke sebedibana ngoba nalapha ehotela nje uSibisi eyincenga lentombazane ukuthi belale akukaze kubebikho emqondweni lentombazane ukuthi ngifuna ukuthi silale la ehotela noSibisi ebese ngithi akayothenga ukudla bese ngisale ngibaleka nemali. But the opportunity presented itself entombazane yithuba elayiveza entombazane niyasiyalingeka intombazane ngoba ikhona into enjalo ukuthi kube yithuba eliveza kuwe ukuthi yengeka wena liveza ithuba incaca lithi ithuba yengeka manje. So in life ezinye ze ngokuba sejele nangokuxoxa nanensizwe engaphakathi ixoxa amacala ezawenza neziboshele yona amaningi awo yithuba kwaba yithuba elayiveza einsizweni zagcina zayengeka zenza amacala. So kwesinye isikhathi uma ithuba liveza kuwena ukuthi yengeka sekufuna ulibuke lelo thuba ukuthi ithubele kanjani. Ngake ngaxoxela ngenye insizwa nje ngake ngakhuluma ngalolu daba ngalibhala engangiboshwe nayo eyayiboshelwe irape yayigibeze enye ingane eyaziyo kodwa yakwesinye isigodi igibezile nje suka nayo town
ithi lensizwe ihamba iphuza. So nalengane nalentombazane yagcina nayo yagcina nayo isiphuza kulobu utshwala obunoshukela, yagcina nayo isiphuza. Kwahamba uyabaza abantu abaphuzayo bathi bamesuka edolobheni bebheke ekhaya, indlela yabo iba netobhe eziningi, beneyindawo eziningi abayaqala kuzona. Uthi saqala kulezi indawo lentombazane lokungenankinga, kwaze kwagcina ithuba la iveza manje ukuthi lentombazane akalale nayo. Inhloso yayingekho lapho, kodwa yithuba elayivezayo. Kwathi mase kuvela lentombazane ukuthi kanti lentombazane izothi mifika kubo ifica isoka lawo belizoyifuna, bese kuphoqa ukuthi ithi kulowo ngidlongulile. Yavele yasho njalo ukuthi ungidlongulile. Waboshwa kanjalo lo mjida, wagwetshwa 25 years for a rape. Yini? Yithuba elayivezayo. Wayengenanhloso yena, ngoba bawusuka edolobheni phela usuke ungazi ukuthi ngizohayikha bani. Wayibona nje edolobheni, yasho ukuthi iye ekhaya ngakubo sekuthanda ukubala ithinyana nje, yasho ukuthi iye ekhaya. Wayesethi mhlawumbe imoto ngokusayitholere ngena la sambeni bahamba. So ithuba ke laselive, ithuba like liveze lithi yengeka. So ufune siwapopola amathuba ayivezayo ukuthi anjani. Bengithi asidlulise lokho. Thank you.